Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Sanibona wengane zakwethu. Webantu bakithi abansundu. Uyazi niyamangaza bafowethu. Angifuni unikhohlisa, niyamangaza. Nisho ukuthi ngempela wena ungathatha ingane yakho uzoyibeka kimi uthi angikukhulisele yona. Usubonile wena, kubona wena hayi mina ngoba mina ngaze ngize kuwe. Kubona wena ukuthi lento ekhulunywa lo muntu I think ingane yami ifanele. Okay. And then usuthatha ucingo uyangifonela. Uma sengikutshela ukuthi kuyakhokhwa usuthi hawu kanti kuyakhokhwa usho ukuthi ngempela awukuthathe nazo ezami izingane uzohlala nazo lapho kuwena ke ngibone ngempela ukuthi wena uyakwazi ukuhouse izingane ezo250 mahala uthathe nje nazo ezami ezimbalo ukuzohlala nazo nje lo 10 days kahleni webantu bakithi niyabona lezi izingane zeni njoba ihlupha niyabona lezi izingane zeni njoba zingezwa imbangela yinina uyabona mina kusekuseni manje sengenze umsebenzi wosuku lonke omunye umuntu angawenza usuku lonke sengiwenzile ngawuqeda manje ileyo nto engizoyifundisa izingane zenu ngoba ikwazi indoda ukukhula ingazi ukuthi ikhaya libaluleke ngani izingane zenu zihlupha kangaka nje bafowethu yini nifukamele you are overprotective as abazali you are spending money on useless things but you don't invest in the future of your kids ifuture yomfana wakho it's not only isikole it's not your private school ubudoda ifuture yomfana ifuture yegceke umfana kufanele abe nobudoda iyona into esifundisa izingane la akekho umuntu esithakalethe ingane yakhe ngenkani la bafowethu asiyiqhathanisi futhi namanye ama boot camps izingane zenu isuke ihleli kuleli ihlathi leli uma wena yakhe ingane ufuniye kule yamsele embiwe engathi ziyotrainela amasosha ziyotrainela ukulwa hayi kulungile ke ungayihambisa lapho ke but le yethi boot camp ungayiqhathanisi nalama boot camp owajwayele ngoba thina la sinentaba engcwele la ngithatha khona izingane ngiyise khona ingane ayikhuzwa ngamagama kuphela webazali ingane ikhuzwa nangokomoya ezinye izingane kazizwa ngenxa yokuthi kwa wena qobo awukazi uthandaza ucela into ethelelo kuNkulunkulu ngezinto eziningi owazenza usemncane kubalulekile ukuhlambulukelana noNkulunkulu ukuze uzothi uma uphimisa igama lihambe nomoya kaNkulunkulu libheke enganeni senza njalo ke thina la nansi intaba yezulu nansi intaba yezimanga so ngikhulele lapha mina ngingowalapha njoba ningibona ngaze ngihlale edolobheni ngingowalapha nje ngikhulelela yonke lento engiyaziyo ngiyifunde la so ke ngizama ukulekelela izingane zenu wena ke ovikela imali more than ifuture yengane yakho ungalokhu usifonela bakithi bese uzosikhalela uthi hawu kanti kuyakhokhwa hawu kanti kuyakho izobidlana ingane for 10 days ingane ngosuku idla 300 rand a day ngeke ukuqaphele lokho ama cost engane a day u300 rand isixupo insipho itoothpaste itoilet paper ukudla nokunakekelwa it cost 300 rand a day asenzi ngisho isente weingane zakwethu kulento ayikho imali esiyenzayo kulento esiyenzayo sahlonzwa satshelwa sibancane ukuthi umsebenzi kuyofanele siwenze lona masikhulu lelizwe lolunga ngathi sizinsizwa mhlali lunga ngiyobe ngikhona ngiyobe ngingomunye wabantu abayobe behamba phambili thandani izwe lenu kungaphezulu kokuthanda abantu ngoba siyababona abantu ukuthi benzani bukani ukuthi kwenzakalani kuMadlanga Commission bese njalo manibona umkhwanazi nishaya isalute njalo nje manibona umkhwanazi nishaya isalute kuyoba mnandi ezweni ayizonde inkaba ibambe khona danke. Good afternoon, guys. For me, I see a very small movement of our foreign nationals getting out of our country. But please, Mina, forgive me, because I'll be happy, Mina, once I see the professional doctors who are practicing in South Africa professionally, the ones that are occupying spaces in public hospitals, moving. Once I see the nurses who are in our public hospitals, but they are from foreign countries, moving. Once I see teachers that are from Zimbabwe or Mozambique who are teaching in our TVET colleges, teaching hogwash,
moving. And to so-called foreign professional people, you are not exempted. Nan hamban. This is not a call for the so-called people who are on the grassroots levels. You professionals as well. Those positions you are holding, those positions you are sitting on, it should be South African people who are sitting in those positions. Hanka matorokisi naknini. You are not exempted. And I get these so-called South African prominent people who say, thina guys like kuma-suburbs, asiyazi leyo nto siyizwa nani ke zilimaza ama-celebrity. The onus is on you ukuthi nibatshele ke lapho ukuthi hayibo shiftani phela hambani nilinde kuze kufika abantu abaqhamuka on a grassroots level like us ukuthi sizotshela abantu kuma-suburbs. Angithi nina you are living in the burbs. Yinini efanele nitshele labo dokotela baseNigeria nihlala nabo lapho? Yinini efanele nitshele labo thisha abafundisa udoti lapha ema-TVET colleges enihlala nabo lapho ukuthi hey weRobert hamba phela, it's high time. Cause let me tell you, for foreign nationals to steal medication in South Africa and ship it to their countries, it has to take somebody who works at a hospital who is a foreign national. Siyayazi phela leyo. Kusuke udokotela kubuyena umuntu as an inside man, as an inside person, kubuyena okwazi ukuthatha medication ayinikeze ama-foreigners akubo ayikhweze ebhasini i-medication ihambe. Siyayazi leyo. Yibona labo abasuke bama-foreign nationals abasebenza ema-public hospitals, ibona abantshontsha i-medication bayoyinikeza the ordinary foreigner elihleli lapha emjondolo liyikhweze ibhasi liyihambise. We know that. And besides, ayikho yini King Edward eNigeria? There must be King Edward Mose in Nigeria. There must be a high school in Mozambique where a teacher. Are there no TVET colleges in Mozambique? You have to come to South Africa to teach. Yini oyifundisayo wena uqhamuke ezweni elinabantu abanuka amakhwapha? Hayi sika. Hambani ma-professionals, hambani. Hambani. Hambani nokwakha izwe lenu. I'm shocked ukuthi iNigeria injeya. Kodwa kunodokotela abasebenza la kuma-public hospitals wethu. Hambani nani. Hambani nokhanda izwe lenu. Uphekela Mthakathi has decided to respond to parents who wants to bring their kids to him so that he train them to be real men, okay? The responsibilities of a man. With this response, I guess there are some parents who calls him so that they can bring their kids. And when they call him, they will just say, they will act surprised, like shocked. Oh, do we pay to bring our kids there? So he's responding there to say, yes, you do pay, because when a child comes here, they are not just going to stay here. They have to eat, and they have to bath, they have to apply lotion, like you know, all those things, which I really do agree with him. How can you take your child to someone for free? Even if I'm asking someone to just take care of my child for one day or for whatever time period, I have to pay that person for their own time. Remember, this is my child. So when you want to take your child for 10 days without even paying anything, like, guys, Aishem, no, that cannot be. That cannot be. I cannot believe that there are such people who would call and say, "Hi, bo, we are paying for this." Yes, you are paying. It's just like a camp. When you take your child there, you cannot just take your child there. They are paying.
you have to pay a certain amount. And there is another lady again. This lady is actually fighting against these professionals that are still in the country. She agrees with, yes, I do see these foreigners living. And then what about these doctors, these teachers that are occupying our spaces in health, in public hospitals, public schools? They're there occupying, they're not living. What's going on? Please, she's actually sending this message to celebrities to say, tell your friends, tell your people, because you stay with them there at the suburbs, to leave the country. But anyway, please say your thoughts down below in the comment section. What do you think?